Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazibela eThonga ngomhla ka-18 August. Guys, hhayi-ke uSanele umane wadlikiza-ke embhedeni, ephupha phela leli phupho la adutshelwa khona esifubeni. Unkosikazi wakho Mbali ufike ndiza, hayiza, ibiza wonke umuntu osendlini ukuthi azomsiza. Bekade ephuma amagwebu ngomlomo, amehlo wakoqile kuvele lento emhlophe. Hayibo, wonke umndeni umane washaqeka guys. Uthemi iphaphama lapho, umane wabuka wonke umuntu osendlini ey'buza ey'phendula naye ukuthi hayibo, kwenzakalani? Bambuzile ukuthi hayibo ndoda, kwenzenjani? Washo ukuthi hhayi ngiyaphupha, iphupho elibi impela. Kodwa ngicela ningishiye ngithi ukulunga sizokhuluma kahle e-downstairs. Wamane wathi uMakhumalo kuzomele uye esibhedlela. Wamane wathi uNokwanda never, wena awuye esibhedlela, kumele uhambe uye enyangeni. La azokwazi ukuthi athole khona usizo lwangempela isisangomeni. Hayibo, wamane uMakhumalo wathi uyazama ukuyiphikisa leyo ndaba, wathi uNokwanda nangivimba kanjena ku-Ayanda, egula ephethwe ikhanda equleka, kodwa kwagcina kuphethe kanjani? Ngiyanicela ukuthi ningivumele ngimthathe lo mntwana ahambe aye enyangeni ayothola usizo kahle. Umane wanqaba-ke guys uSanele ukuthi aye khona ngoba phela uyazi ukuthi amanyundululu kaBanele azovela. Wathi yena u-right umqemane akafuni kandawo. Ngisho esekugcizelela uMbali unkosikazi wakho ukuthi ngeke mina ngiyasaba, angikwazi mawunje, asihambe, ngicela bandla sikusize. Wathi cha, ngi-right ngomqemane. Kanti unamanga ubhuti, ufuna ukuhamba yedwa lapha esangomeni ukuze meyiphuma iy'ndaba y'kaBanele ziphume eyedwa engenawo umuntu owomndeni. Hhayi-ke guys, uKhumakhumalo-ke benonjinji nabo bakhulumile njengomuntu omdala phela, ekhuluma nomunye umuntu omdala. Bebuzana ukuthi hayibo, seqa siphi isitebhu ngoba thina ngokwesintu konke sakwenza. Yini ndaba iy'ngane lokhu igula kangaka? Hhayi-ke, washo-ke nonjinji ukuthi hhayi ngisho uBanele samgeza, sambuyisa, ngisho naye umpela uMagwaza konke sakwenza ngendlela, angazi kwenzakalani. Kanti hhayi, uSanele uyena owabheka emumva. Konke nje kunjenje nje namhlanje ngenxa yakho uSanele. Uthe mefika laphaya esangomeni uGumede, hhayi isangoma-ke saqala sambuza ukuthi hhayi kwenzakalani ndoda? Washo ukuthi nginamaphupho amabi. Samane sathatha isikhwama, sathi akaphephethe kathathu phakathi. Hhayi waphephetha. Kuthe kusuka lapho sathi isangoma, hayibo, wendoda wena khona ungifihlela kona. Wamane washaqeka-ke manje uSanele ebona ukuthi usezobanjwa. Wamane nje wagula-ke manje wayibinya phambi kwasisangoma. Wathi khuluma ndoda, ufihlani? Wathula nje, wathi angifihli lutho mina. Wathi hayibo, hamba uye ekhaya ubize abantu abadala, kufuze ngabe khona uma wakho la nonjinji ukuze ukhulume phambi kwabo, ngeke ngikwazi ukukusiza bengekho. Hayibo guys, washintsha uSanele, wawuBanele. Wathi le nto phakathi kwami nawe yindaba manje, ubiza abanye abantu. Hayibo guys, isangoma sathuka. Waqede lapho wabaleka uSanele esebona ukuthi nangu-ke manje uBanele esefuna ukuyiveza ukuthi ubani la emzimbeni wakhe. Guys, lapho washo kahle uBanele ukuthi lo mzimba sikowethu sobabili. Manje-ke njengoba esefuna ukuthi aye esangomeni avele ukuthi kahle kahle uhamba naye uSanele uBanele, hhayi uyabona ukuthi sekumele-ke manje azame uku-acta fast ngoba akafuni ukusuka naye lapha kuloya mzimba, ufuna ukuhlala la emhlabeni aphile, akafuni ukuhamba ubhuti. Yeyi, waze wayifaka ogibeni uSanele. Akupheli-ke lapho guys, uNtanzi njengoba nje indodakazi yakhe yeqile laphaya emagcekeni awuNtanzi, ihamba nesisebenzi phela ukuphinda. Namanje ukuthula akakutholi ubhuti, ngisho ukudla akugwinyeki. Uhambile-ke namhlanje waya kulama-security akhe, wawabuza ukuthi kungani ehluleka ukuthola umuntu nje oyedwa. Hhayi basho ukuthi hhayi ibhosi sibhekile, hhayi impela asimtholi lo muntu. Hhayi wamane wathatha isibhamu uNtanzi wadubula idolo loyedwa. Hayibo, kuthe kusathi bandla nalokho okwesibili kuyayichazela okuyisisebenzi sakhe ukuthi hhayi impela mnumzane sizamile, wadubula futhi elinye idolo. Wakhuza-ke, wakhuza iSimaye umfowabo uMduduzi, wathi nakhu ufuna ukuyibulalela amadoda akhe akusizayo, kwenze njani? Ukahleni ekhanda? Wathi yeyi labantu laba abahlelwe into encane, ngibakhiphile ngathi abahambe bofuna uzama belande nokuphinda bobabili bebalethela, bayahluleka. Yini umsebenzi wabo? Ngicela behambe beyobafuna, mewukuthi ababatholi bangabuyi bezele ekhaya egcekeni. Hayibo, wathi ngimfunguma ngizoqeda ngabo. Hhayi babone ukuthi ayikho yenzi, baqukulana nalo dutshuliwe, waqukula omunye nalo omunye, waqukula omunye, baphuma bahamba bayobheka futhi uZama. Lapho uZama yena uyipepenyekela laphaya nophinda, uyirelaxela uNtombo
and sengathi manje usiba semathandweni nokuphinda lo bekade emnyanya kangaka ngenxa nje yokuthi umsuseduze kwaGadla. Hey guys, sesiphatha indaba kaGadla. Ufikile-ke naye kuNtanzi ezofuna unkosikazi wakhe ngoba phela wakhiphile amalobolo wayishaya zaphelela. Usho kahle wathi wena imbangela yokuthi uZama ahambele ekhaya ngoba vele umtoto sekakhulu uyakuhlula uZama. Mina-ke ngizothumela amadoda-ke azombheka uZama amthole, ngiyamfuna mina umfazi wami. Washo uNtanzi ukuthi yabona-ke nje wena uzokwenza izinto zibe worse. Musa ukugacela njengenyama yomsipha. Indodakazi yami leya ngiyeke ngiyitholele yona. Wathi ngithe uyahluleka wena usugugile umdala. Ngiyeke-ke mina ngimthole unkosikazi wami lowaya. Okunye futhi uma ngibona mina unganginyipheli, ngifuna uma ubona mina uhleke uveze wonke amazinyo omlomo ngoba ngiyakondla, ngiyakusaphotha. Kahle kahle wena uphila ngenxa yami. Ngakho-ke musungibuka kabi. Hey bo guys, Ntanzi unyanye lokho kokugcina nca. Lapho bekade seyitshela ukuthi phela akazophuma ejele uGadla, kodwa ngendlela asheshe ngayo ukuphuma useyabona ukuthi impela akasenaso ngisho isikhathi esanele ukuthi phela athole isithuba nendodakazi yakhe bathi ukukhuluma bekwazi ukuthi bayisolva kanjani le ndaba kaGadla bebo bawu-2. Manje uGadla njengoba esebuyile angeke athole naleso sikhathi. Usho kahle nje ukuthi ngaba sikho kule ndaba, ngaba sikho kule nto nje ukube wena umbulalanga uBanele. Sila nje namhlanje mina ngishade uZama, konke lokhu nje kuba ngokuthi wena wabulala uBanele. Eyi amhlaba lawo mazwi uNtanzi. Wafisa nanokuthi-ke ahlehlise iwashi angabe sambulala uBanele ngoba namhlanje nje uyithathile indodakazi yakhe wayondisa le koZungu, le koGadla ngenxa yokuthi nje ufuna angalibhadlazi le qiniso lokuthi wabulala uBanele. Hhayi ngoba ethanda, wenziwe isimo guys. Uphoqekile uNtanzi ukuthi ahambise indodakazi yakhe. Guys, ezinye izinto impela sike sizenze singabazali singazi ukuthi zizosidonsela amanzi ngomsele. uNtanzi uphakathi emseleni ogcwele amanzi and akazi uzophuma kanjani mase kunje. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eThonga ngomhla ka-18 August. Guys, hhayi-ke